wathi ngishaye nangu umadala face weshesela awuzwe nje ngikushaya kahle mfana wami ngisophongole ntumbane kwankunzi isigodi lapho engikushaya khona okwayibopha khona kuyoyiphulula khona wena wathi ushaya amabhinqa senikuthi ayikwenzile ngibese ngimangala mase ngibuza usuthi amabhinqa sehlangana uthini amabhinqa sejikile aseyabambisana ibhinqa mele izinto enhle ayaleseka manje amabhinqa sejikile isho notiru yazi ibhinqa mele ishaya ingoma enkulu iyamnqamulunya kanti ubani umculo osukela abanye abaculi ubani umculo osukela ugovozile